Cha bakwethu, ake ngibingelele. Ngibonge kubona bonke abathe bathola ithuba lokuthi bangene la. Ukuze sithi uxoxa, angizuba mude neze. Angizonkanta futhi, ngizohlala ephuzwini nje kuphela. Ngibonile ke ama comment, inkosi yami, njengoba kade ngibhalile ukuthi ngizoba live. Ngabona ama comment, ngiyabonga nje uthando olungaka bakithi, abantu abangithandayo bengeluleka ukuthi hey ndoda, hayibo hayibo. Ngiyabonga. Cha, ngingethuka kakhulu lutho, akho lutho ngane zakwethu. Mina angonakele, ngaba nenhlanhla nje ukuthi angonakele, futhi ngiyababonga abazali abangikhulisa ngalokho, ngoba angibanga isonakali, angibanga isonakali. Ngiyababonga abazali bami. So ke nikhululeke, uma ngisuke ngithi ngizoba live, yebo, ngisuke ngithukuthele khona, bengicasukile kakhulu, kodwa akukho ebengizolwenza obelizonidumaza noma luniphathe kabi, nizizwe niphoxe ukuthi hawu, wenzani uNgobe bakithi. Cha cha cha, khululeke nje, nigcwala ubhavu. Anginjalo mina neze, anginjalo. Ukube mhlawumbe njalo ngaba angifikile kule minyaka engikuyo njengamanje. Angisisona isixhwanguxhwangu, futhi ingqondo ngiyayisebenzisa kakhulu. Yebo, inhliziyo iyahluthuka bakithi, inhliziyo iyayiphakela. Kwesinye isikhathi ukugcina usuwenza into noma usukhuluma into usuthatha ngolaka, ngoba phela inhliziyo kayiphakelwa, sekuphuma enhliziyweni, kuphuma izinto okungafanele iphume. Cha, khululekani bakithi, gcwale nje ubhavu, akho lutho ngane zakwethu engizolusho oluzokwenza nidumazeke noma niphoxeke kuleli gama lami enileseka kangaka. Ngiyabonga nje isupport engaka bakwethu nengiyibonile, ngifunda ama comment, ngathola incingo ngapha nangapha, abantu sebengifonela, abanye bethukile ukuthi hayi bo ndoda. Ngithi mina hayi, ukhululekani, akho lutho khona. Iqiniso lokuthi bakwethu inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu, ibuhlungu inhliziyo yami, ngoba igama lami lihudulwa phansi zonke izinsuku. Umuntu nje ezenzela umathanda phezu kwegama lami, ajika kusukuma zothi ngumfowabo. Ngimangala ukuthi hawu, umfowabo kanjani ehlale ngiphoxa zonke izinsuku, engigxibha zonke izinsuku lezi. Ngiyithuleleke kodwa, ngoba bayangiluleka abantu ukuthi hhayi, ohlaba inhlali njengobe umshaya indiva, ungalokhu uphendula into eningi. Ngenza lokho-ke, ngiyithulela vele. Kodwa ake ngithe ngaphambi kokuthi ngikhulume lokho engifisa ukukhuluma la, ake ngikhulume umlanjwana ngale mpucuzeko. Mangithi umlanjwana ke, ngisho ukuthi ngizokha phezulu, angizungena ngigxile ngale mpucuzeko esisusa umsindo ongaka namhlanje, njengoba sibona abantu bekhuluma kangaka nje, ababengekho iqala lempucuzeko, kodwa namhlanje bakwazi ukuyijijimeza ngemkhonto, sebexoxa nemlando ngempucuzeko esiyethukayo thina ukuthi hawu, kahleni bo, ngoba hey bafethu, ukuyibuza uma ubona umuntu ekhuluma ukuthi ukhulele umuntu engashawa nekhaya, engakhuzwa yini, ukhule engakhuzwa yini, engashaywa yini uma ngabe ebheke eceleni noma enhlanhlatha. Awu uNkulunkulu wami, yeke indlela esafundiswa kabuhlungu ngayo ukuthi kufanele sikhulumeni, kodwa-ke kulungile, ngoba phela umuntu nomuntu uyayikhethela indlela afisa ukuphila ngayo. Ngifuna ukukha phezulu ngale mpucuzeko. Ukuqala kwami mina ukwazana noMcineka kwakunyaka ka-2004. 2004 ngiqala ukwazana noMcineka. Ngangithi uma ngisakaza lapha, ngiyibone le nsizwa yemiyeko imlapha ewindini, cishe kwaba zikhawa amasonto amabili, ngesonto lesithathu. Yafika futhi ngoba kwagcwala kakhulu ukuthi ewindini, kodwa imiyeko ngangiyiqaphela ukuthi awu, imiyeko leya sengiyibona ihlandla lesibili. Ngesonto lesithathu makuphele uhlelo, yathumela umfundisi uZulu, yacela umfundisi uZulu ephuma lapha, yamcela ukuthi, "Mageba, ngicela ungicelele insizwa, ngifisa ukuyibona." Nami-ke ngangisayilindele imoto ezayizozongithatha lapho ngoba ngangisayihambela ngey'nyawo. Hawu, ngiphume-ke ngoba abantu uma bengicela ngiye ngiphume nje ngibabone, ngiphume ngiyibone le nsizwa, ingitshela ukuthi hhayi, yasemacinekeni. 2004, ingitshela ukuthi hhayi, yasemacinekeni kwamaphumulo, kanje kanje kanje. Hhayi insizwa, ngibuye ngisebenze mina izinto zoku-entertain abantu, kunomcimbi esiwuhlelayo la. Hawu, niwuhlela nobani na? Siwuhlela noMandla Mdletshe. Okay, uMandla Mdletshe ngisebenza naye, yebo. Hawu, uzobe ukuphi? Hayi, uzobe useNtuzuma. Owani? Okamaskandi. Wawulapha eNtuzuma lo mcimbi lo, kwakukhona kuwona kwakukhona ophuze ekhemisi, kukhona omfiliseni Magubane, kukhona izingane zoma, kukhona imthente, angisazi abanye obani. Oh yebo, kukhona ibhova likadikadika umgqumeni, shisa lapho ingoma eyayithi "Easy Come Easy Go" ivutha bhe, nengoma yamagcokama eyayithi "Iyothi Ibhuxe" ekhona futhi naye bemqashile kulowo mcimbi lowo. UMcineka izongifunela wona ngiyophatha uhlelo lapha. Sazana kanjalo noMcineka ngomcimbi ababewuhlela noMandla Mdletshe 2004, unyaka uyophela. Hawu, savele sazwana nensizwa, saba ngabangani. Kuningi esakuxoxa, sikuhlanganisa, ngithanda nami umqondo wayo, iqaphu leli mayikhuluma sihlanganise izinto ke. Kamuva ngiyacabanga ukuthi kwaku uyophela unyaka 2006, sihlangana no engihlanganisa yena uMcineke, engihlanganisa noThabani umfoka Mthembu. Kwathi kamuva eminyakeni emibili eyalandela lapho satholana noSandile umfoka Ndlanya. Impucuzeko izizibe khona, uMcineka noTshatha abacabanga indaba ye-event enkulukazi engaba seThekwini emva kwe-event yayiseNtuzuma, uMcineka noTshatha. Sayithula indaba kuThabani, uThabani wayithakasela kakhulu. UMthembu waye umuntu ehlala eGoli, uThabane esebenza kwa-Urban Brew, esebenza ey'ntweni ze-TV, maningi imidlalo yamabonakude lapha ayisebenza kuyo behind the scenes, eproducer, enza yonke lento. Bese ngixoxa kuMcineka noThabani ngelinye ngathi, "Indoda, uyazi ukuthi kunephupho enginalo, ngiyawuthanda umlando mina, kunenye imovie engifisa ukuthi siyenze," ngoba naye le ndoda ine background ye-TV. "Kunenye imovie engifisa siyenze la ethinta iqhawe elithize, umlando thize, kodwa izosisebenzisa ngoba izodinga i-research." Asasukuma sahla senyuka, sizama ukuthola i-research, sizama ukuhlangana nosolwazi abathize ngaleyo ndaba leyo. Kwafika umqondo wokuthi ake kufuna i-funding. Yafuna i-funding, mayifuna i-funding kwathiwa man, athi umfowethu Mthembu, "No, ake sizame manje ukuqeqesha abantu for izinto ze-TV, abantu aba-actayo, abantu aba-behind the scenes, o-producer baningi nje." Ngeke ngibona amagama enyuka lapha masibuka umabonakude lapha, abaningi, abaningi bahlale bebonga abaphuma lapho, bayizinto ey'thize namhlanje imidlalo eminingi amabonakude, beqeqeshwa yini? Impucuzeko yadaleka kanjalo, impucuzeko yadaleka kanjalo. Qondo kodwa ukuthi kube khona leyo movie, kwakuwungobe lokhulumayo. Umqondo wokuthi kube khona ifestival, uMcineka noTshatha 2. Engisholo ukuthi ke bakwethu, ningakuvumeli ukukhohliswa ngabantu abangonqeqe abazenza osiyazi bayo yonke into, benikhohlisa bengazi ukuthi into iqale iphi kanjani. Ngithi angikulande lokhu emuva ngoba kubalulekile. Ya khona ke impucuzeko yazaqala ngo-2011, sisebenza iminyaka iminyaka, sihlala sihlangana lapha kwelinye lamahhotela la eThekwini, sihlala khona, base besazi kuba zonke iy'nsuku sasinama-meeting khona, siplana le mpucuzeko. Yakhandeka, yaphuma yaphezulu, yenza into ey'ningi, inegama namhlanje elingaka. Hhayi ukuthi impucuzeko iwumasikandi kuphela, yenza imikhakha eminingi ehlukahlukene ethinta izinto zethelevishini. Abaningi abakwazi lokho, bazazela ukuthi impucuzeko, uma ukhuluma ngathi impucuzeko nje ukhuluma ngomasikandi, kanti ziningi izinto impucuzeko ezenzayo. Awunixole ngomsindo bakithi, ngizele phela. Ngizele phela bakithi. Thula mfana mesa. Ngizokubona. So ke yaqala lapho ke indaba ke, ngane zakwethu. Engisholo ukuthi ke kuyangijabhisa futhi kungiphatha kabuhlungu ukubona umuntu ozenza ungqeqe ehudula amagama ethu phansi, esethuka mihla namalanga ngenxa yalemsebenzi esiyenzile eyasithatha iminyaka. Ngangakazi nokuthi uyokabe khona umuntu onjengaye, kodwa namhlanje ukwazi ukukhuluma agqagqamuke, exoxa umlando ongekho ngamanga, athi ngalandwa mina, ngazoba isichuse, ngalandwa, ngilandwa ubani, kuphi, ngoba yithi abasunguli balento. Angizukukhuluma ke, ngane zakwethu, ngigeqa amagula. Bengithi angikukhe phezulu lokho. Ngo 2018 amaSatma anquma ukungihlonipha nge-lifetime achievement. Kwasuka umsindo, kwakhona abagijima beyobuza ukuthi, "Hawu, nahlonipha lo nge-lifetime achievement, mina?" Ngoba phela amagalelo ethu akhona ayafana. Hayi, abamasathi mabathi, "Ingane yakwethu, umlando siyawazi thina, ngeke umlando uzosidide, siyawazi umlando. Nangu umuntu esifuna ukumhlonipha." Ngahlonishwa ngendondo lifetime achievement 2018. Msindo wabhuleka ngoba mfogoba wama nje wathi, "Cha, cha, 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 nakhe sifuna ukwenza." Njengamanje umcineka wakhuluma nezinsizwa lezi esinazo lapha, ya ngingazi mina, bahlela ukuthi impucuzeko ingihloniphe. Babala beza kimi sebezongitshela ukuthi ngoba sifisa ukuthi sikuhloniphe siyimpucuzeko, ngoba asifisi ukuthi sibone usuhlonishwa kwezinye iy'ndawo ngeqhaza walibamba iminyaka ewu-8 usebenza lo maskandi wedwa, 8 wedwa, 8 iminyaka wedwa. Sifuna ukuthi sikuhloniphe ngoba baningi abaculi abaqhamuka lapho abahlonishwayo namhlanje, abasaphila, abanye abangasekho emhlabeni, abaqhamuka lapho kule minyaka ewu-8 wedwa wenza lo maskandi. Sifisa ukuthi sikuhlonipheke ngoba asifuni ukuthi kuze kuqhamuke abanye abantu sibe sikhona sisondelene nawe, singakazi sikwenzela into enhle yokuthi nezingane zakho zazi ukuthi le ndoda nawo umlando wayo. Kwasuka ke lo msindo ususukile ke manje ukuthi, "Hawu, nahlonipha lo, mina?" Okusho ukuthi mina kuyokufuneka ngihlale nginepheshi nje elingipheshileyo, kufuneka ngihlale nginepheshi nje. Leli pheshe la ngifica, Nkosi yami, igama lami selilapha phezulu, iminyaka ngiyisebenzela kanzima, selilapha phezulu, indlu yakhiwe, yafika ipheshi ne. So sifuna ihlale linginamatheleke leli pheshi, nakuba sasebenza nalo nje iminyaka yamithathu leli pheshi, 3 nje iminyaka, kodwa funeka manje lihlale linginamatheleke leli pheshi ke lingithene. Kwasuka ke lo msindo ongaka ke owasuka ke. Njengoba umsindo ungaka ke namhlanje, kuthiwa ngihlonishwa kanjani mina ngedwa, engahlonishwa omunye umuntu? Kunini angiqala, uNkulunkulu wami? Kunini bafowethu? Kunini angiqala? Kunini, kunini? And angihlokoloza umuntu ngamabomu ngoba uzasha athi, "Hawu, ngiyamazi silima lesinehliziyo encane, ngifuna singishaye masihlangana khona, masingishaye ngizohamba ngiyovula icala, ngoba mase ngivulela icala ngizogaxela." Uyazi ufuna bafethu. So ke ngithi angisho lento ingiphatha kabuhlungu, ngithule sonke lesikhathi, ngiyayithulela, ngiyabuka, ngiyabuka kuyenzeka. Impi engibhekene nayo inkulu mina, ayincane, inkulu, abantu abazi. And ungiphatha kabuhlungu kube khona abantu abamlalelana, abayikholwa izinto ayishoyo, ebezazi yento sengeyimithi, uqamba lihlaza cwe ama, ehudula igama lami phansi, ehudula igama labafowethu laba engisebenzisana nalo phansi. Sizele ziney'ngane ezihloniphayo eseyikhulile, ziyabuka yonke lento eyenzakalayo, kodwa thina ngoba sinawo amandla ukuthi siphendule noma sisho okuthize, sithule sibukele. Namanje angizukusho lutho bafowethu, angizukusho lutho, angizukubiza gama lami umuntu, angisho lutho namanje, ngizoyivalela umlomo. Kodwa uNkulunkulu engimkhonzayo azaze angilahle kuze kube namhlanje. Zabaningi ivuvaba uzanywe ukuthi ngiwe, kodwa uNkulunkulu waba nami. So ke ngizokubona ngoba ngizokubona ngoba ya. So ke bafowethu, engifisa ukusho ke njengamanje nakho, ngoba ngiyabona ukuthi lo msindo omkhulu uyawuphehla umnikazi wawo, uyawuphehla umnikazi wawo, ngoba phela uthi sabuthwa naye. Awu, sabuthwa ndawonye nalensizwa, angazi sasibuthwaphi, angazi sasibuthwaphi, ngoba phela njengoba ethi sabuthwa naye nje, amdala ngayo kimi yena iminyaka, mdala kunami ngeminyaka, hayi ngomsebenzi, cha, ngeminyaka mdala kunami, hayi ngomsebenzi. Ngomsebenzi asibuthwanga naye nhlobo, asibuthwanga naye ngokomsebenzi. Abantu engabuthwa nabo mina osigqemeze ngaqala ukusebenza nabo emsakazweni, safika ngonyaka owodwa noSibonga Zungu, napho abantu engabuthwa nabo. So ke bafowethu, ngenxa yawo wonke lo msindo osube khona ongaka, ngoba angithandi mina ukuthi abantu abangithandayo ngibaphoxe noma kwenzeka izinto eyizobadumaza. Cha, ngane zakwethu, siwumndeni wakwaNgobe sithatha isinqumo sokuthi lokhu kuhlonishwa bekuzokwenzeka egameni lami asihoxise. Sakhuluma naba nezinsizwa lezi engibambisene nazo ngibhucuzeka umcineka ukuthi, hayi ndoda, no, ngicela uhoshintse ngenxa lomsindo osukhona, ngicela uhoshife. Ngiyazi bengicabanga into enhle bafowethu ukuthi ningichoma uphaphela gwalagwala ngenxa yomlando wami kulomkhakha womculo wesintu, kodwa angeke kuze kwenzeke manje ngenxa yokuthi angizwani nento enomsindo nokukhuluma okungaka mina. So ke ngabazisa kumgcineka, nakuba kubuhlungu kubo, kodwa ke babone kungcono ukuthi bakuvume lokho, ngihoxe ekuthenini bangihloniphe. Sengisholo ukuthi-ke nabanye ke abasafisayo ukuthi bangihloniphe-ke ngenxa yamagalelo ami, ngoba zikhona ezinye iy'ndondo, iy'ndondo enginazo lapha ziwu-12 sezizonke, iy'ndondo nje isegameni likaTshatha uGodo 12. Angazi-ke leli pheshi elihlale lingipheshile linginamathele ukuthi zingake ezali iy'ndondo, njengoba ziwu-12 nje eyisegameni lami. Umlando wami lowo ngeke uze uphele neze, ngisho ngingafa namhlanje awusoze waphela. Abantu futhi abasizona ilima, abantu abazona iphukuphuku, abakhohliswa abantu. Abantu bayazi, bayawazi umlando, awusoze ubakhohlisa. So ke ngisholo ukuthi ke bakwethu ke angisezukuhlonishwa ke, ngicelile ukuthi ngingabi ingxenye emva kokubonisana nabantu abangithandayo nomndeni wakwaNgobe ukuthi cha, nanku umsindo usungaka, kusho ukuthi mina wami umlando kufanele uxoxwe, ngoba kufanele kube khona abantu abahlale bengipheshile bethi sabuthwa nabo, ngingazi ukuthi ngabuthwa nabo nini. Bakhombani bona abathi nansi abayenza, yini abayikhombayo? So ke nganza kwethu ngihoxileke, angisezuba ingxenye yokuthi ngihlonishwe, kodwa ke ngiyafisa ukuthi omfowethu umcineka baqhubeke bahloniphe iqhawe elathola leli khono lami, ubaba uDokotela Welcome Nzimande oselele, njengoba bebehlelile, mina ngihoxe. Mhlawumbe nabanye abafisa ukungihlonipha nabo ngiyocela ukuthi bandla ke bekubambe lokho, ngoba kusho ukuthi mina wami umlando kufanele uxoxe, ngoba mawukhulunywa umlando wami ukuthi ngenzeni kuthiwa hawu, ingani nalo kushiya umuntu wafika sekunini. uNkulunkulu wami, ngiyenza lento sekunini bakwethu, kunini siminti iminyaka 8. Ngiqala indaba yalomculo ukusebenza ngenhlanhla kaNkulunkulu. So ke bafowethu, mhlawumbe kuyoba ngcono ukuthi mhlawumbe nami ngihlonishwe ngingasekho, sengayifela, mhlambe kuyosiza lokho, ngoba. Mhlawumbe imisindo ngeke izibe bikho, mhlawumbe bayoba namahloni ma umuntu esesethuneni, noma mhlawumbe futhi phela vele ngiyobe sengiyifele, ngeke ngize ngibone lutho oluyosala lwenzeka. Mhlambe kuyoba ngcono lokho ukuthi umuntu ahlonishwe sayifele. Okwamanje qhutshekwe nje, siyiphilele bakwethu, kube ngathi asikaze senze lutho emhlabeni, siyiphilele nje, ngoba njengoba ngisho lo, ngathwala kanzima kusukela lifika leli phesha empilweni yami, linginamathele, ngathwala kanzima kuze kube namhlanje, lingixova kubo bonke abaculi, lihambe lingixova, lingixova, lingixova. Abanye babuye bazongitshela, abanye abaphilayo, abanye bangizonde, kodwa kamuva babona ukuthi ayikho lento. Lingixova kusona kudala, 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 kodwa ngoNkulunkulu emuhle, egameni likaJesu, lokhu ngimile nje, lokhu ngimile nje, namanje ngisamile, sabathe ngimile namanje, ade sekuyiminyaka eminingi ingihlukumeza lento, kodwa ngoba nginenhliziyo uNkulunkulu angipha yona, ngixole nje, ngiqhubekele, ngiyihlekele, ngiphile. Hayi, kodwa khona ngikhathele bakithi manje. Hayi, ngikhathele bafethu, angifuni uqamba manga, ngikhathele, kodwa futhi ayikho into engizoyenza, kulungile phela. Ngikhathele khona bakwethu okwangempela, angifuni uqamba manga, ngikhathele, kodwa akukho engizokwenza, kulungile. Ya, ngiyabonga bakwethu. Bekuyilokho nje ukuthi angimemezele ukuthi cha, eyokuhlonishwa ngiyahoxa kuyo. Mhlambe kuyoba ngcono umuntu mayisalala engasekho, esekubandayo, kuyozwakala izinkulumo, mhlambe ngeke zize zibe khona, ngoba kuningi okwenziwayo ukuze ucishe umlando wakwaNgobe, walensizwa yakwaNongoma ungaka engiwenza iminyaka. Kuningi okwenziwayo ileli iphesha. Ya, ngiyabonga kakhulu bafowethu, nibe nobusuku obuhle, ngiyabonga.